Kuyenzeka wena njenganomuntu uthola ukuthi unesilwane owasinikezwa ngemvume yabazali bakho ngenkathi bebiza inyanga ukuthi ayizi izobethela phakathi komuzi wakini. Angizwakali kahle. Phakathi komuzi wakini kwabizwa inyanga kwathiwa yize izobethela. Kanti le nyanga ezobethela izofaka izilwane. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha bahlosile. Bathu sokolo sokoko bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka manje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala. Sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayi kangemanzi. Ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kubuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Kanti insizwa singibiza ngonduna kaNdaba, Ntombi siyamncumela, insizwa siyamkhomba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kofifi, sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqam sathenkakane lakha lathi ngaha litheselo sitha lathi ngaha bathi umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhohlwa amasoka. Angikwamukele uma ukuthi umusha la kule channel lethu Impunga Yesintu TV. Inhloso ngqangi bafowethu ukufundisana ngezinto ezithinta isintu, siphinde siqwashisane kwezinye zezinto, siphinde futhi sicancathane kancane kwezinye zezinto esizenza uthola ukuthi azihambisani nenqubo yesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Uma ukuthi umusha ke kule channel ngiyacela ukuthi usubscribe, uthinte lona ibutton leli libovu wenzele ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole isashisa. Uma futhi kuukuthi bafethu incwadi zethu uyazidinga, ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks eThekwini naseMaritzburg. Uma ukude sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele. Umsebenzi wethu ke siwenza ngokukhulu ukuzihlonipha nokubahlonipha abantu abawuthandayo. Uma kuukuthi uyafisa futhi ukuzohlala phansi nempunga yesintu, woze Mphelandaba sizoxoxa, sibhunge, sicubungule inkinga yakho, sikunikeze ulwazi ngoba ulwazi bafowethu luwumuthi wangunaphakade. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa uzokhuluma into ejulile kakhulu. Uyazi ukuthi khona umuntu othola ukuthi uthi mehamba lo muntu kuthiwe wena kukhona isilwane wena onaso. Lesilwane silo sahlala nawe umncane. Omunye uthola ukuthi phakathi komuzi wakubo uzwa kuthiwa kukhona izilwane. Bese azibuza ukuthi ungabe ngempela lezilwane ezisekhaya noma phakathi komuzi wakithi zafaka umuntu noma zangena kanjani. Namuhla ngiyimpunga yesintu khona into engifisa ukuthi ngizoyiqwashisa isizwe sonke sikaphunga noMageba. Ngiyafisa ukuthi ngiyikhulume lento ngoba uma ingakhulunywa yimina njengempunga yesintu akekho ozoyikhuluma. Akekho. Kodwa kufanele ukuthi ngiyikhulume. Akuzona zonke izikhathi okanye izimo la ukuthi khona izilwane phakathi komuzi wakini noma emzimbeni wakho zofakwa abakhunkuli. Kwesinye isikhathi kuyenzeka izilwane emzimbeni wakho zifakwe yilungu elithile lomndeni wakho eliwumzali kwesinye isikhathi. Angizwakali kahle. Kwesinye isikhathi kuyenzeka izilwane emzimbeni wakho naphakathi komuzi zingene ngemvume yabazali bakho. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi kanjani. Phakathi komuzi wakini kwabizwa inyanga kwathiwa yize izobethela. Mayifika lenyanga izobethela phakathi komuzi wakini. Yafika ngicaba ngithi uyakhumbula ukuthi yangicaba. Yangicaba phela.
Angithi uyakhumbula futhi ukuthi iyafaka izikhonkwane egcekeni. Angithi uyakhumbula ukuthi ngenkathi izifaka izikhonkwane yakhatha umuthi kodwa. Iyazifaka izikhonkwane yazigqiba egcekeni. Angani uyakhumbula ukuthi kini kukhona izinto ezibe ezazikade zenzeka kodwa ngemuva kokubethela sifikile inyanga zaphela lezo zinto. Nawe wawucindezeleka. Angithi uyakhumbula ngenkathi ucindezeleka yafika inyanga yakugcaba wangasacindezeleki. Ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ngenkathi kwenzeka lokho kini kubethela. Lenyanga kodwa ngenkathi ifika kini izobethela. Anizange niyibuze ukuthi lezi khonkwane ozifaka la kungabe mhlambe zakhiwe ngani? Kungabe mhlamba kuzona yini izilwane lezo zifaka la ezizoxosha ezinye izilwane ziphumele ngaphandle? Anibuzanga konke lokho ngenkathi ekugcaba olibuzanga uhlobo lomuthi akugcaba ngalo okukuthi lo muthi akugcaba ngalo kungabe awunazo yini izilwane? Navuma nagcaba naqiniswa naqina kanti niqiniswa ngezilwane. Ngenkathi nicatshwa nonke kini umuntu nomuntu unikeza isilwane somgada. Ngiyazi ke izwakala kahle lento kodwa isimini njengoba ngishilo ukuthi mayingakhulunywa yimina akekho ozoyikhuluma. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi mawufika kwempunga yesintu uzothenga nayo incwadi amavahla abahlosini bese uyabuza ukuthi impunga yesintu le ncwadi onginikeza yona ngizokuthola yini ukuthi ilungiselwa kanjani ingane engayikhipha ukuze uthi uyithenga le ncwadi uyazi ukuthi le ncwadi izokusiza. Manje ngenkathi ubiza umuntu ezokubethelela awubuza ukuthi njengoba ezokubethelela nje lento akubethelela ngayo angeke yini kusasa kuhambe isikhathi kube khona umungozi obuthile obukhona. Phakathi komuzi wakini ithongo lingaphandle izinto niyazenza impendulo ayibuyi. Awuboni ngisho isithwala mbizi egcekeni lakini. Makushisa impepho nje kwenza umsebenzi kucwilitshe sibeni. Nize nihambe niye kohlola nifuna ukuzwa ukuthi umsebenzi wahamba kahle yini. Yindaba uzothi wenze umsebenzi wenzela ithongo elikhona phakathi komuzi bese uhambe uyohlola ufuna ukubona ukuthi umsebenzi wenzekile yini. Ngoba phela uma wenza umsebenzi phakathi komuzi kufuna kube khona impawu okanye kuvele komunye umuntu okeceleni okulo umsebenzi beniwenzile wenzeke wayimpumelelo. Manishisa impepho phakathi komuzi akini kufika izinto eziyimpawu ezikhombisa ukuthi abantu abadala bakhona. Uyahamba wena uyemntwini afika athi umuntu abantu abadala bekho ngaphakathi ukuzibuze yini ukuthi bakhishwa yini phakathi komuzi wakini. Nihlala ngokuthula umsindo ungekho ingekho into engabenza ukuthi abantu abadala baphumele ngaphandle. Bakhishwa ukuthi nina nafaka izilwane ngenkathi nithi niyabethela base bephuma baphumela ngaphandle. Miningi imibuzo abantu abangayibuza ukuthi izinto ezimbi phakathi komuzi zize zenzeke nje zenzeka kanjani ithongo likhona. Umbuzo loyo wonke umuntu angawubuza okuthi zenzeka kanjani. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu ithongo liyabhekelwa. Uma ithongo ungeke uyigcina imithetho yalo ithongo lizomshiya abafowethu lizokuyekelela ithongo. Ithongo liyakwazi ukuthatha umthakathi edihlalele kude azogadla ngenhloso yokuthi nikwazi ukuvula indlebe namehlo nibone ukuthi abantu abadala khona izidingo abazifunayo phakathi kwekhaya. Yilapho ke bafowethu labo ukuthi khona ke ithongo lemdedela umthakathi ayenza intando yakhe ngoba inini nisuke ninganakile abantu abadala mabekhuluma. Ingakho bafowethu kubalekile ukuthi thina njengabantu sibe nalo ulwazi ngoba ulwazi bafowethu luwumuthi wangunaphakade. Uma ungenalo ulwazi lokuthi phakathi komuzi makufika inkalankala phakathi komuzi makufika inyosi zishaya abantu ukuthi lokho kusho ukuthini phakathi komuzi makufika inyosi zakhela makufika inyoke uhlobo lithile ukuthi lokho kusho ukuthini ungenalo ulwazi bafowethu sazoba nenkinga nabantu abadala nabo bafowethu basazoqhubeka basiyekelele. Abantu abadala bakhuluma ulimi olujulile. Yingakho ngaso sonke isikhathi ngihlala ngibagqugquzela abantu ukuthi abazithole incwadi ngoba incwadi ziphethe ulwazi. Ulwazi luwumuthi wengunaphakade. Abantu abadala ke bafowethu lapho ke labasiyekela khona. Kodwa isifundo sami sanamuhla la ngikhona bafowethu ngike kutheni
Uma ubize inyanga uthi ayizokubethelela, yibuzo ukuthi lowo muthi ubethela ngayo akuzona yini izilwane, ngoba phela kuzona zonke ezibethela ngemithi enjalo. Zikhona inyanga othola ukuthi azibetheli ngemithi eyizilwane. Kodwa la bengikhona bengifuna ukugxila kakhulu ekutheni kuyenzeka wena njenganomuntu uthola ukuthi unesilwane owasinikezwa ngemvume yabazali bakho ngenkathi bebiza inyanga ukuthi ayizi izobethela phakathi komuzi wakini, kanti le nyanga ezobethela izofaka izilwane ekuyizona ezizogada umuzi wakini, izofaka isilwane emzimbeni wakho ekuyisona esizogada ukukuvikela kwezinye izilwane oshawa ngazo. Angingageqa amagula ngoba ngemuva manifisa siyiqhubeke le ndaba singayiqhubeka khona la kuma comment section. Ningakhohlwa ke futhi nokuthola incwadi zempunga yesintu. Khona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi sithini isintu, incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona ngesintu sethu thina njengabantu abampisholo, la siqwashisana khona bafowethu ngezinto eziyingozi empilweni zethu. Impunga Yesintu TV ke bafowethu i-channel enkulu kakhulu, ne-channel ebalekile kubona bonke abantu. Yingakho kubalekile ukuthi umtshele umngani wakho ukuthi aka subscribe kule channel, ngoba indaba esiziphethe siphethe indaba ezinohlonze kuhlelo lethu la sithi khona sihleza kogwansile. Siphethe indaba ezisiza umuntu, siphethe izinkulumo ezihlambulukile, ezihlanzekile, ezithandwa yithongo. Nelakhi ithongo liyazithanda izinkulumo zempunga yesintu. Ake sithi ke nje impunga Inosengife